Kusephi nawe. Nayi injabo fuck off nawe. Fuck nawe. Olwakho ndolwandle fuck off friend. Imahala lento fuck off friend. Oh, nayi injabo uyakhuluma ngolwandle ngalona lwakho. Ubaba kabasebenzanga. Uma wakho nobaba kabasebenza akhe that's why ulapho. Oh, baba wakho noma kabanalutho that's why ulapho. Fuck off friend. Fuck off. Lawu lapho umsanga iphithisi. Uyaphikana uthi umsanga ngapha uyaphika. Ngithi utho uyaphikana. Hayi njalo ekhaya kusepho. Mina sihluleki bo. Ngoba ihluleki ingakho uzobhujana namanzi. Ingakho uzobhujana nomhlabathi. Umhlabathi engawona wakho. Nayi injabo. Khulumela umhlabathi engawona wakho. Sola umsebenzi baba. Sola umsebenzi. Uyake ihlabathi. Kuseki. Kahlaba solwandle. Kuseki. Futhi mothana. Nayi injabo. Bakhulumela ulwandle. Nayi injabo. Ekhaya. Amobheka. Uqalekile yini? Uqalekile noma ufuna mina? Woza la. Angibelelwe ngane zakwethu phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina lami igama umfezweni uThunga Khumalo iLasbona Magumede. Ngane kwethu mangabe usemusha henze sure ukuthi uyasubscribe kuleli khasi sifike laphana ku-100,000 subscribers laphana wengane zakwethu. Yabona mangabe ubheka endimeni kaqeda isizungu laphana ke mangabe nje uthi uyascrolla ubuka ama-video okanye ubuka izinto ekuyizona ezenzakalayo ezweni ngoba ke iyona impela ke i-platform engicabanga inkulu kakhulu laphana kuwona wonke umuntu ukuthi athole izinto ezihamba phambili compared to amanye ama-platforms laphana kuyona i-social media. Ngana kwethu ke uyabona ukuthi ngempela zenza ke laphana ke laphana nje endaweni eziningi ezihlukahlukene ku-video lo usisi ebekade ekhwele delika komunye wabafana laphana abayenza IT endaweni yasolwandle ke laphana okuthiwa ke usisi wasenanda ke laphana. Ngana kwethu ekhuluma amagama alumelayo abuhlungu kakhulu ukuthi ubaba wakho akaze asebenze noma wakho abanalutho ingakho wena ulana thola umsebenzi. Kuningi kakhulu ey'ngane zakwethu ukubona ukuthi ke nakuba ke mhlawumbe ukuthi ke kade casuke engakanani usisi kodwa ke namagama bekungamele awaphimisele kulo wesilisa ngoba naye ungumuntu futhi ula khona ngoba isinkwa sakhe lesi aphila ngaso futhi naye ngicabanga ukuthi ke ukube mhlawumbe unayo indlela ukuba akekho la akhona ukuba kwelinye izinga afisa nakuzibona kulona ngenxa ke yokuthi ke kunjena kusemhlabeni lana ingakho ephusha impilo ngalokhu akwenzayo olwandle laphana ukuze ke angagcina sangena endaweni zokubamba inkunzi lapha nalaphana. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngoludaba hlala comment section ke ngizwe ukuthi ulithini olwakhuvo ngalolu daba. NgiLasbona mina sengiphuma nje nami kodwa ngiyabuya nezilandelakho kuvideo elandelakho kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.